Hey, ngasho ukuthi ngiyaphila, ngasho ukuthi angiphili. Why manje? Yo, namuhla ngibe nosuku olude emsebenzini. Hawu, kwenzeke? Hey, bengibhizi. Yo, ngikhathele ngiyafa mama. Skip. Manje ngidlule lapha kaKhumalo ngabamba wanyana. Nikhona njani izinto zabafazi lezi nkosikazi kanje? Awu, wena uyithengelani yabafazi? Yabafazi phela le. Ya, phela ngisho ngifuna ukuvutha umkami uzwane Nkosi yami. Mama uyayizwa nje nazo imnandi yashelele ngenayo endlini. Hayi, bona imnandi mara yazi yababa lento yakho ukhoza ngijoyela ngisho ke. Hey, bengikukhumbulile mkami, ngazi ngisebenze kabuhlungu kanjani. Nami mama ngikhumbulile ngikwenza lutho. Ngiright kwamanje. Ngisafuna ukuya kulo mfana lo, ubani lo mfana lo uhlala ezala khaya lo. uSimomo. uSimomo? Yindaba. Kuzwe. Ngifuna nje siyophola noSimomo neDCT mabili mathatha amabhiya. Bese sehlisa iDress mama. Wow, Mara ngakhetha kahle yonke. Hey, mama ke. hayibo. Bakubona mara uthi umuhle kanjani? Hawu kahle myena. Ayishaza phelela mngami. Hayi, mara kulungile nkosikazi. Ngizokubona mama. Baba uyishile. Yabona. Yingakho bese ngigcine senisijwayela amasimba ngoba niyazi ukuthi uyaphakamisa nawe. Yingakho bese anisezwe. Phephisa baba. Nkosikazi. Ngangipedula umoya please do. Ngangipedula umoya nje. Ungayoni le moment esikiyo manje. Ngiyakuzwisa baba. Awu. Azi nawe unokucika. Mara wena mngami ngiyadlala. Baby, ngiyakweva mama. Alright. Ngikwenzeleni for usidlo sakusiphi? Namuhla ngifuna inhloko. Awuzoyithenga kama naye. Yeah. Awu, thenga amachapisi mngami lana. Thenga amachapisi. Ngiyathanda Mariamani. Bye bye man. Ngizokufonela. Bye bye ke. Bye bye mngami. Bye bye. Mngami bye bye. Bye bye phela. Sharp ya. Simnandi ngalethi. Hey, namhlanje azonyena mama ngafunanga. Oh, ishende lami. Unyena ngazi uyangibona. Awu. Awu, Nkosi yami baba lami. Sawubona sithanda. Njani sithanda sami? Ngiyaphila baby njani? Ngizambiza sithanda ngishoda ngawe kanjani baby? Sho ngathi ukwazi ukuthi ngikukhumbule kanjani. Sikuthi sikhuluma kakho kwindoda ngala. Uyihambile loyo. Sis. Ngiyakubona kufika nakimi sithanda. Awu, usabuza ukuthi ngiyakhona ngiyaza ngisendleleni. Oh, ngiyathanda. Uthandwa yimi kanjani? Ngiyapha. Akhululeka ngiyafika manje. Bye bye baby. Hazin, singihambi. Hey. Kodwa umuntu ushadile. Hayi, fo. Sambona nangibuye. Nami ngikukhumbule njani? Ngakufonele ngekungifona ukuthi ubonga ngikhumbule. Cha phela ngisho mina ngisitshela ukuthi please. Ngiyangithanda kodwa. Umara, uyazi forever wena. Sho. Forever wena hawa. Asisuse le ndoda yakho ke sibulale yona wansi kuzokhusana ngena phakathi. Ha! Sokususa kanjani? Iwani indlela silemele senyangeni uyafa uduka nezo kodwa ngqokaduke nezo sithanda sasa uthola amaqala sina. Ha! Ngifuna ukuba nawe phela nginguna phakathi sithanda sami. Uyazi forever thi. Mawuthi ngizambula. Maybe useni. Ngicabanga ukufuka ngayo enyangeni kahle. Mina ngiwani. Ngihamba nawe uyazi ngesisaba sangoma mina sithanda ngoba uyazi seyihodloza lento phambi kwami ngokwenzani mina. Hayi, anginkinga ke yazi. Ngizoya. Baby, My love. you're the one that I love. Baby, Hey, life nayo imnandi. Ngosebenzela unemali yakho. Hey, ndoda. Mfethu, ngiphathele indaba la. Abali. Ufika vele ngiyagajula uthi qatha.
Mfethu. Yini ngathi ngikhohle iphini. Phidi yani manje. Eish mfethu man khona ithombe ngifuna ukukhomba zona man mfethu. Eish. Ngithini iphini? 09 15 63. Awume man nakalana mfethu. Le phone ngithi ngiyayazi mina. Awubuke le ntombi yakhe iyenzani la? Nginantombi mina mkhulu, Umfazi man yabona ngikutshela naletika ukukhona. Awubuke la yekela ukhohle usanganiswa yini kani nawe? Buka lana. Ngibukani? Awumi. Umkami phela lo. Nguye kanye. Yim. Beba kuphi la? Beba lapha eroomini nalenye out. Ikuphi la? Ngithi ngiyangena ngathi kakho fraud. Ngithi ngiyangena lapha. Joyela kabi le nto. Ngitholisha into ka1. Ngathi yazini, athi ngithatha ipicture. Hayibamba. Ngihlekazini awuthi ngijoyela amasimba le. Safuna ke ngivakashele. Kumele uyiphule. Ngakhohlika ukuthi ubani uSpider lapha. Njayami, ngiyabonga ne. Ya. Ngiyabonga. Anginako okuncane ngabe Ngiyashayisa umthamo. ngabe hamba nayo mnganami. Ngiyabuya manje. Hamba nayo. Unathi piya yabafazi. Wayela kabi lo. Akidelezi King Lee. Namaplana mangaka, nginefise ingaka, ingakho ngisebenza, lalela wemngami. Namaplana mangaka, nginefise ingaka, ingakho ngisebenza, lalela wemngami. Dala umuzwe klasi, mina ngizokwakhela, mina ngizokuthengela. Dala umuzwe klasi, mina ngizokwakhela, mina ngizokuthengela. Wangishela nakoma, ufuna ukungilobola. Yona Tshakalas. Ngiyona mbizo ngami. Hawu, Wena ubiza umngamo. Ngidla soyi-2 mosi. Simudla soyi-2 nami Yini ukhiphela inkomo lo mfana? Bana ngidla khulu awena kusho uthanda mina ngiyakelelisa. Ngidabele. Wena ngidabele. Uzokwela. Yawa. Khuluma ngepolisi. Wena kabona polisi. Wena futhi akasifayi. uNkulunkulu namandla Mdali wezulu nomhlaba sibuke ngadolo siyakhulela I did promise prayer this. Yabona leli thambo le. Yakhombisa ukuthi lento yenzayo nenye indoda ayilunganga. Izomosha umshado wakho. Lento wakho yamosheka.
Le 1 rand le iyakhombisa ukuthi amadlozi akho akujikele. Amadlozi akho awekho nawo. Yo! Ntombazana. Yini ukuzayo ntombazana? Uvungezwe ilifa elimnyama. Ilifa elimnyama likuzungeze ntombazana. Mina kwamanje into engakunika yona ngakunika nabo uthele noma ngikuphi ekudleni esiphuzweni noma ngikuphi ntombazana ngiyathi into azoyidla. Ya khanyisa ntombazana. Okay, ngicela uthathe lana uthele ekudleni kwakhe noma esiphuzweni konke kuzaba right. Yo! Khuluma nami amadlozi asekhaya. Umthimungu noMaziyane. Hayi ukwenza kangaka ngelanga. Kayi-2. Yo. Ekuseni. Ntamba. Ekuseni. Ntamba. Yo. Hey. Akubona. Sokubona man, mangabe lehlakho isebenzile. Ngangabazi mandla ami ntombazana, ngangabazi mandla ami. Amnika umuthi wamahlanye. Mamashi. Dlozi waze wangilahla Dlozi. Dlozi laze langilahla. Na umuthi engabe ngimnike wona. Dlozi. Yes. Ntombazana ngiyithola manje le. Ngawunika umuthi wrong. Mama shi. Yoy! Shi. Umuhle kuba mnandi. Uyamhlanyela. Wena Awuzumoya naye. wena dowuzu para lapha. Yewena, ye. Akangene. Bamba lamshana. Yewena, wena uzofa namuhla. Ngena Yewena uzofa. Yewena. ayilaleli. Thela khona manje. Wenzani yakholoza? Uzongenela. Fuck. Ukhulise. Menzani mfazi wami? Menza. Utsa kumulisa ifu. Rabat. Wenzani? Wosanya. Wasikwele. Wazi bebantu wena. Wasithatha abafazi bebantu. Sukum, buya wena. Yena nja. Rabanya. Ngena. Ngaloko ugoloza la kwasini ukulalana. Asho awuzona. Wena. Asho awuzona. Awuzona. Buya. Sakala. Utsa hamba la. Bulala mina bafokwazi nje. Mawalo na baba. Soyilungisa ikhaya yomuntu. Umasona wachitha namanzi. Yabuya ngisolungiselela umfazi apha endlini. Uyakwazi ukuthatha hey mina ngisikelile. Khona umuntu ozodla manje manje. Wena yini ukumkilela wona wena? Ngenzeni manje? Ubuzubani? Wabani lokho? Awazi. Uzowazi namuhla unaniswa. Wena uzowazi namuhla. That's why ngakutshela ukuthi wena kahle wena usuyangeya wena. Uyangeya wena. Ngenzeni? Ngifunda umqondo namuhla.
Wena uzongifunda umqondo namuhla wena. Jwayela amasiko. Wenza nalo mfowethu wangani? Awumazi. Awumazi. Ungani nivumile ukuthi yonke iqiniso? Amazi. Ungani nivumile ukuthi iqiniso? Amazi. Ungani nivumile. Wena, yonke iqiniso man. Yonke iqiniso. Yonke iqiniso. Ungivumile man. Ungivumile man. Isuthi induku namuhla man. Babe. Ay, ngisangibuza impilo bangishaye nzima kabi la. Inesilima sendoda yami. Ini. Yo. Yo. Ya, besengile. Na ukhona la kimi. Ungani phela? Ay phela ngithatha kushaya mawethu. Ke singusebenzise ke. Okay. Sure. Ay, mina ngasi ngizobuya le ekhaya. Asingenze namaphupho. Agafe lo. Agafe te la sumesa stuntana. Agafe man. Agafe nan. Hey, das ist so scharf, man. Das ist so alles cool. Wo ist es so? Yo, yeah. Hey. Hey. Não foi ela que não. Eu não vou mais com não. Usulo yini kwadla? Ngoba kwanza ngakhona. Yini izinto zenzayo umtshele kahle? Ngenzeni? Ngenzeni? Wena lezi zinto ozenza kuyini? Nenza ngani? Ngikhipha imali eshisiwe ukuthi ngiyokulobola wena. Wena wenzani? Uyangicabangela mina, uyacabangela imali yami ikhiphile. Ngisebenza kanzima. Ngizamela wena, kunomndeni ukhule. Wena wenzani? Ai, was sonst jetzt so gut? Ai, nein, mir nicht. Nein, so schön. Und schau an, was?
wakho. Ngofana ngapha lo muntu ufayeleni wonke lo muthi wena. Ushayela. Razi, saphi. Yo, hayi. Mina ngena ngisabingeleni. Muthi wakho ntena wethetshani? Sorry my sister. Nginika umuthi wrong. Yazi nami ngicabanga sowuhambile siswami. Waphela mama. Yahlala. Sorry, ngena na icashule ndume yakho. Mara uthi siyoba njani ke lenkinga? Mina yikho enye ngaphandle kokuthi simsusa. Ungakwenzela manje izinto zakho. Ulethe kunankinga. Yo. Kodwa ngidipisa umuthi lo. Hayi siyamsusa manje my sister. Mshangizo. Kanje yini manje? Sister. Muthwami. Awuhlelo muthwami. Nyani umthi munye kunamasiyani. Baba! Ifam kotoy. Angabuya. Come on. Shit. Segura jamu. Okay, my sister. La kuzoba so. Lo muntu wakho vele ngiyalibona izulu lami nalisikho. Ukuthi manje into esoyenza my sister uthini? Lo muntu wakho sive simlindile kancane vele ayisela. Ngiyira ngizobona ngathi isinto. Yoy! namandla Mdalo wezulu nomhlaba Sibuke ngadolo siyakhulela I promise prayers. Thixo wawabekude nami izitha zami masingajabuli ngami Thixo wawabekude nami izitha zami masingajabuli
saphefumula wabanye bethu kunzima batholanga lethuba namanje inkosi sayidumisa yolabulithula siphila nzima sifika bathakatha bakhila lekhuba soba balele ibhedlela abakhulela ukufa sithinda abahleze ematshele benethangaphutha ngikhulekela basemkhukhwini abafika imvula ngikhulekela abangayitholi imisebenzi bebebafunda sikhulekela abantu besimama ukuthi basimame sabathi isandla sami inkinga zomhlaba siqanje abanye bakhetha indlela ezimbi sekuzima manje usubathethelele mtshali nakuzima ngaphandle ngiyazila abantu esibabiza ngezitsha abantwana kodwa ngiyatela ukhulume nabo betisonakala Dear God, where to from here? Jalang Memesa, can you really hear? Bashogolo Susola, can you really hear? Hello, hello, yo God, are you there? Back to the studio, Mapindelege. Back to the radio, Mishalege. Dear God, my Sheshita Samanta. Dear God, I'm done here. Who found some?